Lezi indaba zohora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli bukela inazi ezinohlonze emini nje. And one passenger here who doesn't have a documentation and is also not a South African. Sekuthola abantu baseMozambique abane okubalwa kubo ke nosana bakuleli ngokungemthetho eFree State njengoba kamaphoyisa omgwaqo eqhubeka nohlelo lwevimba mgaqo kulesa sifundazwe kanye ke nakweminye ke imigwaqo nguthela wayeka kuzwelonke. I am looking at a situation where there will be arrest of people like Major General Shibiri or General Sibia or Brigadier Nkwashu. Kusasa ikhomishana kaMadlanga kulindeleke ukuthi ke iqhubeke lapho yagcina khona ngomsebenzi wayo wokuphenya izinsolo zokuxambukela kosombusazwe namaqembu ezigeleke emsebenzini wamaphoyisa. Akasekho emhlabeni ubaba Albert Mazibuko nobeyilungu leqembu lembube iLady Smith Black Mambazo iminyaka engaphezulu kwama-50 ngalushane seneminyaka engama-77 ubudala. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi ke zihamba phambili kwe-SABC 1 eMzansi for sure kanjalo ke nakwe-SABC lihayi mina ke igama lami nginguDaud Phungula ke singere kuzombukele ehamba phambili emini nje. Mbukele siqala ke ngezibhlungu ezingene namhlanje ezithi akasekho emhlabeni ubaba Albert Mazibuko nobeyilungu leqembu lembube iLady Smith Black Mambazo iminyaka engaphezulu kwama-50 ushane seneminyaka engama-77 ubudala. uMazibuko waba yilungu leMambazo ngo-1969 isikhashana njengemva kokuthi ke lasungulwa kumzala wakhe ubaba uJoseph Shabalala obethathwa ke njengomuntu ophethe umlando onzulu ngaleli qembu njengoba ebesechithe iminyaka engaphezulu kwama-50 eyilungu leMambazo nesikhale ke emuka nezindondo zama-Grammy ezinhlanu. uMazibuko ubeyingxenye ke leli qembu ngesikhathi linandisa kuleli kanye nasemazweni omhlaba kanti ke uzokhumbula kakhulu ngephimbo lakhe elimtoti lalophumule mwelase uyibekile into ke bandla. We received the sad news of the passing of the founding member Ubaba Albert Mazibuko weLady Smith Black Mambazo, and it's very sad news to process as Lady Smith Black Mambazo and the family. We will remember him for being one of the strongest pillars of Lady Smith Black Mambazo. If you need any information regarding the history and the legacy of Lady Smith Black Mambazo, he was a person to go to, and his passion about preserving the legacy of isicathamiya and indigenous music was incredible. And he was busy writing a book about indigenous music and isicathamiya, and he was also planning to do a documentary about his journey because he have a rich history to share with South Africans and the world. And we are very sad that now he had passed on, but his legacy will be remembered, and we appreciate him for the contribution that he made, not only to the Lady Smith Black Mambazo, but to the entire industry globally. Sekuthola abantu baseMozambique abane okubalwa kubo ke nosana bakuleli ngokungemthetho eFree State njengoba kamaphoyisa omgwaqo eqhubeka nohlelo lwevimba mgaqo kulesa sifundazwe kanye nakweminye ke imigwaqo nguthela wayeka kuzwelonke. Sekuboshwa abantu okubalwa kuba besifazana ababili umlisa kanye nengane encane ngenkathi amaphoyisa omgwaqo evimba itekisi eBloemfontein kulaba kusola ukuthi ziphelelwe isikhathi incwadi ebagunyaza ukuba bebekuleli. Kuthe kungakapheli namzuzu engakanani kwaboshwa omunye umgibelo obengenawo amaphepha amgunyaza ukuba abekuleli ngenkathi kuvinjwe ibhasi okusola ukuthi ibiqhamuke eMthatha ibheke eGoli. Wengamele zokuphepha eFree State uchaza kabanzi.
We find one passenger here who doesn't have a documentation and is also not a South African. Unfortunately, we'll have also to take him in and process him according to all the processes and protocols that are there. Exactly what we did with others. Isikhungo esibhekela imingcele sithi iqaphe kakhulu izisebenzi zaso njengoba bebaningi kakhulu nje abantu ababuya kuleli ngokusebenzisa imingcele emva kwempelasonto yePhasika. The return leg is going well according to our plan, and today we are expecting the peak in as far as the arrival is concerned, and not just here at Beitbridge but across the various ports. Ukhulumela amaphoyisa omgwaqo eGoli uXolani Fihla uthi bayiqinisile inhlelo zabo wadalula nenani labashayeli abakhalelwe ngamasongo kaSigonyela ngenxa yokungalandeli imithetho yemigwaqo. Our operations have been intensified from the beginning of the launch of the City of Johannesburg's Easter safety campaigns, which was last week Wednesday. But I can confirm that between Thursday and Good Friday, we arrested a total of 121 motorists. And on the Saturday, it was 119, which makes it a total of 240. Iphathimandla zomgwaqo ziqinisekisene ukuthi zizobabheka nalabo abahamba ngeenyawo emgwaqeni emkhulu ngokungafanele. Kusenjalo abashayeli abangaphezulu kwe-2,500 bathweswa amacala okwephula imithetho yomgwaqo KwaZulu-Natal, kanti ke namhlanje kulindeleke ukuba kwenyuka umthamo weimoto njengoba ke sekuphele impelasonto yePhasika. Uya ngokukhula umthamo weimoto njengoba abantu sebelibangise emakhaya kade bela bezothamela izinkonzo zePhasika, abanye bezovakasha emakhaya, abanye bezochitha nje isikhathi la olwandle lwala eThekwini, kodwa manje sekuyisikhathi sokuthi babuyele emuva, abanye bayaphindela emsebenzini, nezikole kanti futhi ziyavulwa ngoLwesithathu. Abezomthetho ke bayasho ukuthi kulindele ukuthi namhlanje nakusasa ukhule umthamo weimoto njengoba abanye abantu belindele ukuthi balibangise emakhaya kusasa noma balibangise endaweni zokusebenza kusasa. Njengoba sazi ukuthi ivakashi zethu eziningi seziphindele emakhaya la eMarian Hill, siyabona ukuthi imoto eziningi seziyahamba, umthamo weimoto uya ngokunyuka, kanti ke ithimba RTI lisebenzisana Operation Channel beliqhubeka nomkhankaso #nenzani la ezweni operation, njengoba ke kuvela ukuthi zingaphezulu ka16,500 imoto ezikwazi ukuthi imiswe ziseshwe kubheka ukuthi ke ingabe yini right yini wrong. Ungqongqoshe ke utholile umbiko ovezayo nokuthi ke bangaphezulu kwa 2,500 abashayeli ababekwa amacala okwephula umthetho wezomgwaqo iNational Road Traffic Act. Undaba ezinhle Sibiya okhulumela umnyango wezokuthutha la KwaZulu-Natal echaza ngesimo seyinhlekelele esenzekelile emgaqweni eminingi la KwaZulu-Natal, echaza futhi ukuthi umuntu ophula umgwaqo nomshayeli ophula umgwaqo uzovalelwa. Angibuyele kwena studio. Izakhamuzi eyindawo ezisondelene ke nemingcele ephakathi kwelakuleli neMozambique kanye naseSwatini zithi zikhathazekile ngesibalo sabantu abazenzela umathanda kule mingcele njengoba ke lokhu kwenyuka ke noma ke lokhu kwenyusa ke izinga ke lobugebengu ngokuzwa le indawo. Lezi zakhamuzi ke zinxusa ukuba ke kuqiniswe uqashwa kwayo ke le mingcele ke njengoba ke sezilalo benyoni ngenxa yemgulukudu. Seningizimu Afrika yaqhubeka nokuba ngaphansi kwengcindezi, kanti izakhamuzi ezihlala ezindaweni ezisondelene nemingcele zithi ziphila ngokwesaba ngenxa yezinga eliphezulu lobugebengu. We are not safe due to the lack of security at the border, and that makes the smuggling of drugs, illegal cigarettes, guns easy to South Africa. They steal the cars and cross them at the border because we are close to the border. Fails us at most times, and we are not safe as a community because sometimes they shoot around when they are being chased by the police. Gelele imingcele yakuleli luthi liyaqhubeka nokuqiniseza ukuphepha ngokusebenzisa uhlelo lwezobuchwepheshe. Walk in and out of the country with impunity, and on that basis they were not necessarily even kind of concerned or even worried. For instance, if you were to look at the aggregated figure of the numbers that we've been able to intercept and deport to go back to their countries is over 500,000 as the Border Management Authority. Now, if you were to look at our, I would say, festive period
2024-2025, December, January, we were able to intercept and arrest over 58,000 people in that period and get them deported. Just in last year, which is 2025-2026, we were able to intercept around 25,000, 26,000. That's the number that we've been able to intercept. So you will see that the number of the interceptions are going down. Izakhamuzi zithi kusazoqhubeka kube kwampunzi edla emini emingceleni yakuleli ngenxa yokuthi ayiphephile ngokwanele. Kusasa ikhomishana eholwa yijaji selathatha umhlalaphansi uMbuyiseni Madlanga kulindeleke ukuthi iqhubeke lapho yagcina khona ngomsebenzi wayo wokuphenya ke insolo zokuxambukela kosombusazwe namaqembu ezigeleke emsebenzini wamaphoyisa ngemva kwekhefu lamaholide ephasika. Kulindeleke ukuthi ikhomishana kaMadlanga iqhubeke nomsebenzi wayo lapho yagcina khona, kanti ungoti wezokuphepha uxwayisa ngokuthi kusazodalulwa okuningi okubandakanya amalungu ombutho wamaphoyisa angase anindeke kakhulu kulezi nsolo. I am looking at a situation where there will be arrest of people like Major General Shibiri or General Sibia or Brigadier Nkwashu, based on what we have seen with regard to the arrest of that sergeant. Looking at the pattern tells me that we need to expect more arrests. Kolunye udaba olusematheni umashayile uqagula ukuthi umkhuzo wamaphoyisa kuzwe lonke uzomiswa emsebenzini uma isevele enkantolo ngezinsolo zokwephula umthetho wokusebenza kwemali yabakhokhi intela maqondana nenkontileka yeMedicare 24 Tshwane District eyanikezwa usomabhizinisi uVusimuzi Khethematlala. I think the president will request Ntate Masemola to stay off the operations for a while until after the court has determined whether he is being charged or not. I am definitely certain that the president and the advisors are looking at a conducive situation that will lead to integrity in the process and not seem to be unfair with regard to some of those that have been identified and have been set aside of the operations, meaning suspended for the want of a better word. Ikhomishana kulindeleke ukuthi ikhiphe umbiko wayo wesibili wesikhashana mhla zingama-29 kuNhlaba. Unobhala jikelele we-ANC ufikile Mbalula ohlanganyeleke namalungu omndeni wakwaMahlangu njengoba ke namhlanje kukhunjulwa futhi kuhlonishwa ke impilo kaSolomon Galushi Mahlangu owabulawa ke ngo-1979 uhulumeni wobandlululo. Umbalula obekhashwa ubuholi beqembu besifunda eTshwane kanye nabalandeli beqembu bafike emathuneni njengophawu lokuzohlonipha nokukhumbula umnikelo wegalelo lika Solomon Mahlangu. Umbalula uthe inkulu inselele ebhekene nentsha yamanje yokuthi ilandele izinyathelweni ezisishoshovu ezifana noKalushi Mahlangu ezalwa zabhekana ngqo nohulumeni wobandlululo. Solomon Mahlangu had a choice, comrade, facing the gallows to claim clemency from the regime. And then he said, my blood will nourish the tree of liberty. Mama, tell my people that I love them. That's what he chose. Usebenzise ithuba lombuthano wesikhumbuzo sikaMahlangu ngokukhuluma ngalokho akuchaze ngokuthi khinyabeza kakhulu iANC yesikhathini samanje. Lokuyisihlava senkohlakalo esigubuzele nezinhlaka zikahulumeni imbala. Anything that is associated with criminality and corruption is not it is not a revolution and must be defeated. And it starts with me and you. Comrades, President Ramaphosa is leading a difficult struggle, but we are going to win. And that struggle is the struggle of ensuring that our people in this democratic South Africa enjoy freedom and the youth get to be employed. Kulindeleke ukuthi uMbalula aphothule uhlelo lwesikhumbuzo ngokuqhuba isifundo ngempilo kaSolomon Mahlangu. Mbokele sathi qo $8 siyabuya ke nezinye indaba ungayindawo.
Bokele sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena sikukhumbuza ukuthi le ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus. Ngena kuze uzicingeke ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola ngomjalo bazo. Uphiko lomakade bona be-ANC leveze ongenamkwalo ngokuqoka kukaNkululeko Dunga we-EFF njengoba ngamele kezemali kuhulumeni wesifundazwe eGauteng. Uphiko lwezingwevu luthi-ke lesinyathelo ke siphambene nemigomo ye-ANC emayelana-ke nokubusa ngokubambisana namanye amaqembu. Ungagculiseki kophiko lomakade bona be-ANC kulandela isinqumo sikaNdunankulu waseGauteng uPanyaza Lesufi sokuhlela kabusha ikhabhinethi lakhe lesifundazwe nokuvulele intuba iqembu i-EFF esihlinzekwe ngomnyango wengamela ezimali nokuthuthukiswa komnotho esifundazweni. Kepha iphini likamengameli we-ANC uPaul Mashatile lithi leli qembu livulelekile ukusebenzisana nanoma yiliphi iqembu lezombusazwe elizimisele ngokubusa. You'll recall that when we started the GNU, we did invite MKP, EFF to come work with us. They had their differences at the time not to come in, but it's something that will remain open for us. Omunye wabahlaziyi bezombusazwe uqagula ukuthi lezi nguquko zikhombisa ukuhlelwa kabusha kwezombusazwe njengoba amaqembu elungiselela ukhetho lohulumeni bezindawo. Anything can still be possible because they need to make an assessment of the current situation, make an assessment of them not participating in government and the consequences thereof. This is an era where a lot of political parties would be expected to adjust themselves and start collaborating with other political parties. Alo kepha okwenzeka eGauteng kuveza ngokusobala ukuthi ukusebenza kwezombusazwe seqala ukwendlula imigomo eqinile amaqembu azibekela yona phambilini. Okhulumela i-DA uLuyolo Mphithi uthi-ke siyaphuthula amalungiselelo engqungquthela yaleli qembu yokukhetha ubuholi ezobanjwa ngempela sonto ezayo eGauteng. Well, preparations are underway. As we speak, we have the team setting up already at the venue. People are coming in from different parts of the country to prepare the setup. But I think what's important is that this is a very significant moment for the Democratic Alliance. This is a moment where John Steenhuisen will be stepping down as the federal leader of the party, as well as Helen Zille will be stepping down as the federal council chairperson of the party. This is ushering a new moment in the Democratic Alliance where we are seeing new leaders put up their hands and showing the diversity that exists within the Democratic Alliance. This is also a Congress where we will be dealing with amendments to the Constitution, resolutions, but most importantly, choosing the next leadership that will be taking the party forward into the local government elections. Ungqongqoshe wezempilo uDokotela Aaron Motsoaledi uthi umnyango wezempilo eLimpopo usamile kwelokuthi ukuhlinzwa kwamawele kaSithole ngenhloso yokuhlukaniswa kwenza okwaba ke impumelelo nakuba ke selendile elinye iwele. Ngokwesitatimende sikahulumeni waseLimpopo City iwele lomfana lithuthelwe esibhedlela ePitoli ukuze kuqhutshekwe nohlelo lokunakekelwa kwalo ngokukhethekile kuphinde kuqashwe nesimo salo. Amawele kaSithole azalwa ehlangene ngesifuba ngoMasingana kulonyaka. Ukuhlinzwa kwawo ukuze ahlukaniswe kuphothulwe ngempumelelo maphakathi nenyanga uNdasa nokho elinye lawo lendile ngesonto ledlule. Ungqongqoshe wezempilo uDokotela Aaron Motsoaledi uthi umnyango wezempilo basamile kwelokuthi ukuhlinzwa kwalamawele kwaba impumelelo yize elilodwa selendile. It was a success, definitely. It was a success because the children were separated. They were able to live apart, alone. Separately. They were able to breathe on their own, but there is infection. Infections do happen, even some of the best settings in the world, because the children did not necessarily die because somebody did not do the procedure okay. It was an infection. And that's one of the things that we need to correct to make sure that we minimize infections. But infections do happen anywhere in the world, in any hospital. So it was not because of the procedure was not done correctly. It was an infection 17 days after the procedure was done.
Niswa kwalamawele akwasithole bekungokuqala ngqa ukuthi kuqhutshwe ngempumelelo esibhedlela esizinze emakhaya. Umengameli waseMelika uDonald Trump usenqumela ugwayeka tiki elase-Iran ngokuthi livule kabusha umzila wasolwandle wemkhumbi Strait of Hormuz. Kungenjalo ke iMelika izoqhubeka nokuhlasela i-Iran. Trump wayefuna ukuthi umzila wemkhumbi uvulwe ngasekupheleni kwenyanga edlule, kepha manje useqhamuke nomnqamula juqu omusha wanamhlanje. uTrump uthi uma lo mzila ungavulwa usekulungele ukuhlasela ngamabhomu ezingxenyeni zase-Iran nokuyisenzo esingavumelekile ngaphansi kwesivumelwano sase-Geneva. With the thing, the Strait is, they can have one terrorist there with a machine gun someplace, and they'll say, "Oh, it's not totally clean," So let them do it. Let France do it. They get a lot of oil from the Strait. Let the European countries do it. Let South Korea, who is not helpful to us, by the way. Let South Korea, we only have 45,000 soldiers in harm's way over there right next to a nuclear force. Let South Korea do it. Let Japan do it. They get 90% of their oil from the Strait. Let China do it. Let them all do it. What the hell are we doing it for? Yize kunjalo, kepha i-Iran ithi izoshubisa ukuhlasela kwayo ezizindeni zeMelika uma impi iqhubeka. He says, do not forget, if escalation continues, the entire region will turn into hell for you. Ahlameze amazwe amaningi ngenxa yokuntuleka kopetroli. Edolobheni iChicago eMelika abashayeli bezimoto bagxeka uTrump ngalesimo. I hate it. You know what I'm saying? They need to do something about it. It's just overwhelming. You know what I'm saying? Amazwe amaningi afuna kubekwe phansi izikhali kanti emuva nje iChina nePakistan bethule uhlelo olunezinyathelo ezinhlanu zokuqedwa kwempi. Mukela umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu nganyakaza.